Bheki! Wena nsizwa wena. Sewufike la ongicika khona manje ungimila. Ngeke ngayibona ivideo yakhe eyenziwe uTolokazi ekhuluma ngawe. Uthuka abantu besifazane. Babiza ngayifebe. Simply because you are condoning lento yenkolo yenu yokuthi akulalwe nezingane ezincane ezino 16 years, 17 years, 18 years in the name of umshado. Lonto leyo kuyibulwane ukulala nengane encane. And most people who are condoning that nonsense abantu abangakaze beyikhulise ingane yentombazane. Mina engikhulisa ingane yentombazane from incane, I was doing my second year evarsity, ngiyondla ngesponsor sakwa Mesetha. Lo Mesetha lo awuwazi wena ngoba uyisiphuphu, awazi ukuthi yini uMesetha, usponsorisha abantu abakanjani. Lonto leyo awuyazi, that is why uzoqhubeka ukhondona umsangano nje. Mina yami ingane uwa my daughter, mina kuthiwa uzolalwa umxhiliba wekhehle, into egcwele izintongo la namatomu, lento emhlophe esuka la izoshaya le emadlebeni, kofa umuntu. Mina ye ye kofa umuntu, ngeke mina, kuyofa umuntu kuyami ingane. Mina uhamba ukhondona wonke lonke uthuvi lolu. Angazi yini bantu bakaShembe ningafuni ukufana nalomfolo okuthiwa lo bhuti okuthiwa umsomi, umpofu nje ngokwebala, uvamise ukwenza o live ebusuku edlala i-keyboard. That guy, he's raising a daughter. Le pain engiyizwayo, he understands it, uyayazi because uyakwazi uyirefer, abone ngempela ngempela umsangano lento eyenziwa abanye benu, ibulwane. Mina ngazi izinkunzi nezimpongo eyila efike izale izingane maqede ilale nazo. Angazi ukuthi nabantu bayakwenza lokho ke. And wena Ntshebe uzokhondona lo mbhedo loyo. Ukutshelile ke uTolokazi wathi wena unamahlelo ngisho okuveza ikini noma ikwakho, ubewuzela emotweni engcolile nayo, ukhondona umsangano nje. Lento yenu umbhedo, ilanga liyaphuma liyashona. Lento yenu yokulala nengane ena 17, angazi lento leyo ukuthi ibizwa ngani, umsangano, udoti. Angisobe ngayami ngamukela amasimba. I hope nizwileke, I hope niyezwa futhi. Phinde nje ngikhulume ngalento lena, iyanginyanyisa, iyacika. Thina bobaba bamadodakazi esiwathandayo nesiwafisa lekusasa elihle, hayi ukuthi abe oppressed, angcinywe imxhiliba emakhehla, into egcwele inywele ezimhlophe ongangene ngisho ikama kuzona. Angisifuni isenzo senu maNazaretha, angisifuni, siyanginyanyisa, siyacika. Wena yakho umuzi wakini wena noma yakha ikwakho, ube ne pride and ube proud entweni yakho noma yakini, uyimele. Yes sis, hambe sikhonto zonke izinja lezi, beku izinja nje, qomqom, iwula.